What's the speed? No, se speed. Cosa. Nani ekhadi lakhe? Ngokugqoka kuniphethe. Ngasiphethe. Ngokugqoka ngizowashisa. Ngicela manje sisami ngicela singenela ngaphakathi uzokwazi ukuthi ukushintshe isimsize. Push! Push, I says push. Okay. Hefuze. Push. Push out, sis. Okay. Hefuze la. Yaphuma manje ngani. Okay, sis. What's go down for land. Hope you are Buzelani. Sorry sister. Bengumile. Okay, ngiphuzisa kancane. Awu. Ngivalile. Yazi ngiphethwe ikhanda futhi nokudla ngingeni kahle. Angazi uthi ngoba phela uzongilale ngesoap. Nyongo. Faka amanzi. Faka uvine kuphuza khipha inyongo nenyongo wena. Yazi mina ngicanga ukuya eclinic. Kodwa uthi ngizofela abantu kwakhona eclinic nje ukukhanda ngiyenza nje angazi ngempela. Ngani usibala ukhona? Tshela usibala kuse khona eclinic. Hawu yazi Thabo uqinisile. Awuthi ngithatha ifoni yami ngimfonele. Baby, ngicela ungibambela ngaphandle business call. Hello sithanda sami njani? Ngiyaphila njani? Ya, ngisaphila. Masawunda ngathi ulele nje. Hayi angilela. Kade ngivukile. Yazi baby ngiyagola ngiphethwe ikhanda nokudla ngingeni kahle. Manje bengicanga ngeclinic ngicela ungiseclinic. Yazi khona into engisebhizi ngayo nje kancane nje mama. Hamba eclinic wena then mawubuye eclinic ngizokubona sithando sami. Okay, angazi kodwa uthi ngizofika kanjani ngoba ngiyafa ikhanda. Okay, bye love. Okay, bye bye ma.
Sister awuzame na amaphilisi. Oh, Angizuma ngcono ikhanda. Yabona mntana. Isithelo sami. Ngicabanga ukuthi manje ngenza amanzi sigeze. Uhambe unekhayini, mina khona la kumele ngiphuthume khona. Le phone call bengenile njengamanje. Umuntu wamasipala bane-function nje encane bayacela ukuthi ngizobashuthela ithombe. Hawu lapho usukhohliwe ukuthi kumele ngiye clinic namhlanje. Yazi bese ngikhohliwe. Kanti bungasho ukuthi next week? Nomele ngihambe namhlanje. Okay, so kulula. So hamba sedrobheni. Kuse clinic lasedrobheni. Then ngidlule mina ngiye kwamasipala. Angeke ngikwazi ke edrobheni kuyagcwala futhi kunabantu engingafuni nje ukuhlangana nabo. Usithanda sami. Yazi nala la eBhekuzulu onesi bakhona. Badelela. So ungcono ngempela eTown. Kodwa ke mawukuthi ke ufuna ukuza la eBhekuzulu uvayike inkinga. Ngizokhambisa eclinic but ngeke ngize ngifike khona straight eclinic. Ngizokushiya endleleni. Then ngidlule ngoba kuyaphuthuma. Bathele functions izoqala nje manje. Mhlawumbe in 30 minutes or so. Okay, anginankinga. Check-ke. Ngichamuka ubika itafuleni ubambe wena ngoba wakho. Wengane yami kusho ukuthi vele ke ukhulele. Nakho okukhulumayo sikubone nawe uyibonele. Ukhulele uyakubona ke sisi. Yebo sister. Beka isandla sakho flat. Donsa mina kube yimini ngilifaka la. Uyezwa ingane yami. Akubuhlungu.
sithando sami. Ngicabanga ukuthi ngikushiye khona la. Ngiqhubeke ngidawuni. Kodwa ungangishiye ekudeni kanje. Ya uyazi ukuthi ngijahile. Hayi ukuthi ngiyathanda ukushiya la ngithandi. Okay, akunankinga. Hambe kahle. Vale ufolo vale manje. Love njengoba ngizohamba-ke ngicela uyiphathe kahle. Akukhululeke sithando sami. Nguwe kuphela. Akekho umunye umuntu engithandana naye ngaphandle kwakho. Ngizoyiphatha nje kahle nje. Ngizokulinda uzobuya. Okay. Sengize ngahamba ulava ngimtshelanga ukuthi ngi-HIV positive and besilala without i-condom. Ngimtshele or ngingamtsheli. All right. Eh? Yeah, love, right. Okay. Mese kanjena ngomuntu. La i-resus yakho i-positive kusho ukuthi igazi lakho liyahambelana nelingane. Njengamanje njengoba kuvelele umgqodo kusho ukuthi igciwane alikakabonakali. Okungenzeka ukuthi vese awunalo, okungenzeka ukuthi alikakaveli. Yingakho kubalekile ukuthi after 3 months uzobuya futhi uzophinda i-HIV test. Sibone ukuthi isasho khona lokhu yini ukuthi negative. Kodwa wagcina nini lesikhathi? Ngagcina nge-3 July. Kusho ukuthi mangabe wagcina ngomhla ka-3 July, kusho ukuthi namhlanje ke uno 12 weeks. Uyoteta ngomhla ka-10 April.
Kodwa songaze ungishise ngelanga kanje. So Ras bengaqondile ukuthi khona la esuke ngabambeka khona. Kodwa ngizamile ukuthi mangisuka lapho ngize straight ekhayekeni ngangakuthola mina. Oh, okay. Ya uhamba kanjani eclinic? Ngihambe kahle. Ngase ngenza ne-HIV test. Ngathola ukuthi ngi-HIV negative. Okay. Ingane njani? Right. Okay. So since HIV negative nengane right, which means sekumele sikhulise ingane yabo. Yeah, qinisile phela lapho. Yeah, so ne condom ngisayisebenzisa futhi. Hayi, angazi ke lapho. Oh come on. Angithi negative nengane right. Yeah, sami sokwenza indlebe ho. Yazi unomuntu ucela ukuthi ngizomshutha. Ngicela ungikhapha ngikuye but yeah ngizopanje ngakhona mina mase ngena ngaphakathi. You right? Yeah, ngi-right asana. Okay. Unjani sithando sami? Ngiyaphila njani? Hayi ngifika ngelafu. Hamba kanjani eclinic? Ngihambe kahle. Kodwa bathe ngikhulelwe. Ukhulelwe? Nasizwe ngikhulelwe. Nawe futhi? Usho ukuthini mawuthi nami futhi? Phela ngoba amantombazane nonke akhulelwe lezi zinsuku. Awu nami ngomunye-ke wabo ngikhulelwe. Ikhadi lakhona leli. Yebo. Futhi kuthiwa ngi-HIV positive. Ini Yebo, kuthiwa ngi-HIV positive. HIV positive. Yebo. Nawe kumele uhambe uyo-check uzosheshe ulapheke. Ayikhohlwa. Mina negative mina. Yes, negative. Kwamele uhambe uyo-check asize ukuze uzoyithola nawe ukuthi ulapheke. Uyahlanya, yes. Udakiwe. Usangene ngiyabona ukuthi udakwe lo beer lo uphuza zonke insuku. Mina negative. Okay sis. Kodwa kwamele uhambe uyo-check ukuze uzolapheka nawe. Ayahlanya wena. Wesinga ngakulela lapha nje phethwe ibhabha lazimweni. Sir. You right? Sir. Hold on, right? Sister. Asikhulume uthini? Yini iphatha la? Bodwa ngikhulelwe ingane yesizwe. Into enhle phela lamakhulu enganasibani. Pho yini ekuphethe la? Ngiphethe kabi ukuthi I'm HIV positive.
Khuleka sister. Zobalala. Mama ngicanga umtshela nini? Not now. Kodwa ngicela fanele ukuthi umtshele. Yabo. Okay. Khuleka zobalala. Nyakazi. Wena boy. Iyakhula ngempela yazi. Athi bheka ubalo oshagete mfana. Wena ufunani la? Sizomcela sikhulume. Asingene la emontweni. Ufunani la wena? Sizomcela sikhulume ingane ethi yamdinga baba noma waye. Yena ungazongidangela yazo. Sizwe. Ungazongitshena amasimba. Sizwe yakho. Lela lengane leyakusiyona yami. Sizwe yakho lengane. Wena kumele ukuthi uthathe lengane le uyise kulo umuntu owakufakela ingculaza wakufakela nalengane. Sizwe Ngeke yakho. ukuthi wena ube HIV positive mina ngibe negative lenzo ngitshela ukuthi ingane yami. Eyakho. Yewena. Ungazongihlanyela yazo. Futhi phuma la. Wesiwe umthetho wakho lendoda yakho yozane nizohlola la ekhaya ngoba sigcwele imlanjana nje. Tshela lo sizo wakho ukuthi akazohlawula la ekhaya ngeke sidlalele nathina.
Hello Sister Mati. Usimji yakho lokhuluma naye. Angeke ngisakwazi ukuthi ngeze clinic namhlanje. Bengicela ukuthi sire-arrange olunye usuku. Mama ngisacela ungikhelela amanzi maye ngonyiwe. Habe, ngihlola yami. Sukuma uyikhelele namazakazi omhleli lapho phansi usunyile. Lesi sakha ngazi noma sakuvilaphisa. Uyanyanyisa nje. Ngena. Aw, sanibona. Yebo ndodana. Njani ma? Hayi siyaphila. Hayi, bengithi angizonibona mama. Ngizobonana nangu princess ma. Hayi ayikho inkinga. Yeah. Oh, mama. Ngizocela ukuthi uthenge udrink lama. Ngiyabonga ndodana. Mama ngicabanga ukuthi next year ngeke ngiye emkhosini omhlanga ngoba sihamba nesikole siyofunda eThekwini. And mama ngiyacela ngicela 100 rand manje sa-fundraise esikoleni. Ha, anginayo imali enginayo nje ngiyonika undodana. Kusho ukuthi lengane le njengoba ihamba umkhosi omhlanga ivirgin. Yes. Leli virgin leli ngizohlephula. Princess, ma, woza lapha. Konje zawuthe ufuna malini? Ngicela 100 rand. Khaya khuleke. Ngizokunikeza imali. Uma sengiphuma la ungiphelezele bese. Yeah. Princess, hamba uyokwenzela umkhwenyana itiye. Mina ngikwazi ukuthi ngimenzele. Ngiyabona la ukuthi inkomo ikhona. Kube ngiyazenzela nje abonithatha nobabili. Konje bathi eclinic ububuya nini? Next week. Okay. Kahlahle lokho nje benzobuza. Ngicabanga ukuthi ngizobona kusasa, sengicabanga ukuhamba. Hawu bengithi ngikwenzela itiye awusaphuzi netiye. Hayi ngirathi. Sokubona. Oh okay uhambe kahle. Uzaba ukubuya kusasa. Okay sure. Khuleke nje mawuthi nje ufuna imali next time uma kuthi umama wakho uthakanayo uze kimi. Noma ke nje ukhuleke ngalokho ucela umama uze la kimi. Mina sizokunikeza nje yonke inhlobo yemali oyifunayo na yonke into oyifunayo yeso. Yonke into engiyifunayo. Yonke into oyifunayo. Yeah. Kodwa ke ngizocela ukuthi ungivakashele lapha endlini. Ngizokwenzana endlini yakho. Hayi ukhulile sohlala nje sobabili sibuka iTV, sibuke ama-movie, yabo. Yeah. And ukhuleke usisi wakho ngoba sezohlala la azatete. Wena nje mina ngizobe nje ngifree lapha endlini nawe uzongivakashela. Kulungile. Yeah. Bamba nawe 100 rand.
Sibali. Awusibali. Wesibali. Uthani ngizohlala ekhaya? Ini Sibali? Udadewethu. Udadewethu Sibali. Kusho njengoba nje ekhulele. Ukhulele. Thina sazoyela ekhaya. Hayi Sibali. Abona indaba leso Sibali. Angiyazi Sibali. Wesibali. Thina sazoyela ekhaya. Uhle zifika udadewethu. Ngeke ungitshele ukuthi udadewethu ukhulele esile. Sibali. Ungaze udangele Sibali, yes? Wesibali ungitshela ngadala ngizokushaya. Sibali ungaze udangele. Ngizokushaya Sibali. Uzongishaya Sibali. Ngizokushaya impela. Ungishaya Sibali. Ngizokushaya impela Sibali. Sibali uyazi udangela kimi ngizokushaya impela. Sibali uyazi ukuthi angihlali Sibali. Ngizokushaya Sibali. Awuzongishaya Sibali mina ngizokudubula Sibali. Sikhulume kahle Sibali. Sikhulume njengamadoda. Awona Sibali. Mina ngizobona ngengane, yes? Hayi ngiyeza Sibali. Ya. Futhi ngami. Hayi uhambe la Sibali. Sengiyozwa nawe. Manje uzofunani la? Sibali sami. Bengeze kuwe Sibali. Ukuthi nje azingicabangile ukuthi ngoba ilanga lishisa kanje awube nje nento ezokuthatha ikubeke. Bengafuna namhlanje uhambe ngenyawo Sibali. Ya, endike Sibali. Ngiyakuthanda Sibali. Ngiyakuthanda Sibali. Ngikuthanda kakhulu kabi Sibali. Njengoba wena uSibari wasekhaya. Sibali. Mina Sibali wena nosisi wakho nginithanda nobabili kakhulu Sibali. Sibali ngiyakuthanda Sibali. Bamba nansi imali Sibali. Ngiyakuthanda Sibali sami. Ngiyakuthanda. Ya Sibali manje wake walala Sibali. Nomuntu wesilisa. Cha. Awukazi. Okay so awufuna ukuzama. Yini Sibali? Ngiyasaba. Hayi man. Kulula kabi. Akubuhlungu. Into elula nje Sibali, asamsuzama Sibali. Ngiyacela Sibali. Nje ngizokwenza sure ukuthi nje Sibali awuphatheki kabi Sibali. Manje mangihamba nanga ngizothi ngiphuma apha ekhaya. Uzobatshena ukuthi benifunda. Angithi nokufunda late. Okay. Kodwa mina Sibari ngiyasaba. Sibali khuleka. Usukusaba. Umuntu angaze shawe isikhathi. Ngone washilele libela esandleni. Sibali. Asambe Sibali.
How relax, Kodwa uma engathola ukuthi usisi wami kade ngilapho uzothini? Khuleka, usisi wakho ngeke azi ukuthi ubula. Endi usisi wakho uyangithemba yazi. Angeke aze asole lutho nje. Kodwa mina ngiyasaba ngaze ngize ngilale nomfana before. Akhuleka, akubuhlungu. Noma kubuhlungu singabuhlungu nje kancane. Wena nje ngithembe, khuleka. Yini? Fakile yini condom? Angifaka basi. But relax. Ngeke uzukhuleka. Ngeke umithi. Khuleka. Hawe makaze washayela isikhathi uzayo engabuyile esikoleni. Kaze uhleli kuphi? Ake ufonele usizo ngoba unemoto akahambe yombheka esikoleni. Hayi ma usizwa ngemitholi ucingela kali-ansi. Sobona makuqhubeka isikhathi ukuthi senze njani uzama engabuyi. Mhlambe bayafunda ngoba nalezi zinsuku bafunda na late. Indaba umsize ngezi. Uzoza sisi usaqala umsebenzi. Yazi ingane yakho iyakhula ngempela yazi. Yena uyakhula yazi. Sekuzoba usisi manje. Awusho wesizwe. Njalo khona ingane phakathi kwethu babili uzoyenzakalana. Awukhuleke. Upho ngizomphathisa kwengane yami. Angeke futhi ngize nginilahle noma sekukubi kangakanani. Ngiyanthanda nje nobabili. Ngiyajabula ukuzwa lokho sisi. Awukhuleke ngikuthanda kabi. Hlanyela yazi. Futsa phuma la. Awu sibali. Kunjani sibali? Yeke ngiyaphila sibali. Hayi ngiyaphila sibali. Hayi ngiyaphila sibali. Sibali ngicela ungizela usisi. Hayi khuleka ngizokutholela sibali. Okay sibali. Wesi. Nomuntu ofuna la ngaphandle.
Ngisacela unginikeze isikhiye sasendlini. Usize Ntokozo uzokhuluma nami. Ngizokhuluma nawe. Hayi man, nikeze isikhiye ngihambe man, hawu. Okay. Itha. Ngiyakuthanda Tha. Akekho umuntu wesifazane engimthanda ukudlula wena. Ngiyakuthanda. Ya ngempela. Yabo, ilokishi lonke njengoba lingaka. Kahle kahle hayi ilokishi. Umhlaba wonke njengoba nje ungaka. Akekho umuntu wesifazane engimthanda ukudlula wena. Tha, ngiyacela. Sicela ukuthi sithandane. Umqome sithandane. Ngahlahla ubufebe uyobika nini? Ufebe? Ya ubufebe akekho umuntu ongazi ukuthi uyayifela ngesiketi. Hayi mina. Ngisho wena njengoba ngikhuluma nawe nje. Hayi cha, mhlawumbe soke besho omunye umuntu. Hayi mina. Cha mina hayi. Ayalutho impela. Mina nje yabo ngithanda wena mina. Akekho umuntu omunye umuntu esifazane engimthandayo. Ela uzogula. Uzofa ingculaza. Ingculaza? Ya, ingculaza. Wena Tha wena wazinika wena ngengculaza? Ngiyazi mina ngengculaza ngiyenzile ikhozi yakho ye-HIV testing and counselling. Wena uwenze ikhozi HIV testing and counselling. Usho njengoba ngikutshena nje ngazi yonke into. Kodwa come on now. Okay Tha. Sacela umbonisa kanjena ka before ngihamba bo. Kunomngani wami la. Umngani wakho? Ya umngani wami. Umngani wakho? Ya umngani wami. Hey kahle. Okay yimi Tha, yimi. Shona kanjani? Ya ninkinga yabo. Ya kunalamantombazana amabili bengithandana nawo. Bengithandana nawo, ngisathandana nawo. Strawberry nasi bengithandana nawo. Eyodwa uprincess, eyodwa uC. Inganziza khona le lokushini nje yabo. So uprincess uze kimi mhlawumbe uyamazi ukuthi mhlawumbe futhi awumazi. Uze kimi ungitshena ukuthi ukhulelwe. Hawu uthi uhambile eClinic bamenza neHIV test then bathola ukuthi unegative. Ngiyacabanga ukuthi uzongizalela indodana and muhle naye. Then mase banale le uC inja. Yeah inja. Nayo ifika ithi kimi ke ikhulelwe and ithi iHIV positive. Hayi man ngayala nayo lenje. Icabanga ukuthi hayi akusingane yami la. So manje lona uthi u-HIV positive sewumalela ukuthi ngoba uthe u-HIV positive. Yeah, phela ngeke ukuthi lo abe negative lo abe positive. Ngeke. Unesiqiniseko esingakanani sokuthi naye lo uthi negative? Unegative ngempela. Ngiyawabona ikhadi lakhe. Hey muhle. Muhle uphuphuzela uboya lo yamuntu lo. Ayikho ingculaza lapha. Besides kubuhleke amantombazana awaqamba mangala ngaphandle. Atha negative ibe positive. Enzela ukuthi amadoda angabaleki. Futhi ke ongenzeka ukuthi nalo teste wathola ukuthi unegative. Uteste nje unegative ngempela. Mhlawumbe usekuyi window period nje after 3 months mayise yo check futhi uzothola ukuthi nayo positive. Kodwa kuyafana man. Noma kuthiwa ke bobabili ke ba positive. Hayi,
mina hayi angisenayo ingculazi ayisekho Kanjani nje ke? sengi-HIV negative mina. Ukushiso yini lokho? Angithi kunale ngane le encane le yakwa princess ayi yinhle ya andike ngithola ukuthi i-virgin hayi ngashaya ngangena skuni angithi phela mawulana ne-virgin ingculazi yaphela so vele hawo mina angiclean Yazi uyinja. Ubunja nje bonke lokho okukhulumayo. Ngayishaya kanjani leyo nto ukuthi ngidlile esikoleni enganeni yabantu? Kahle ubani wakutshela ukuthi mangabulala ne-virgin ingculazi yaphela? Hey ayikho into ephelayo lapha. Ayikho ingculazi ephelayo. Yes, into ngabe uyayenza nje wena. Ngabe ubuyela kuma wengane yakho? Uhamba uxolisa kuye? Umbekele kahle story? Ubuyele kulezi ingane zabantu adudlala ngazo. Uyoxolisa kuzo uyitshele sonke istory. Sonke. Ngichaza ukuthi sonke mabe ngikhuluma ngithi sonke. Okay? Bese kokukhuluma nakho konke nawe uhambe uyayitesta uyicheke ukuthi i-status sakho simi kanjani. Hayi lama simba ngitshela wona lo doti lo nyifinyifi nyinyinyinyinyi lo ngitshela yona. Yes sis. Hello sikunjani? Ngiyaphila. Ngisacela ukukhuluma nawe ngila emotweni ngaphandle. Okay, ngiyazamana. Okay, sharp. Kunjani si? Ngiyaphila wena njani? Right. Kahle ufuna nivele wena la. Si ngiyazi ukuthi ziningi izinto engizenzile kuwe ezi-wrong. Ngiphoxile kakhulu and namhlanje futhi ngiphoxile. So bengizoxolisa. Yaxolisa. Ngisacela ukuthi ungixolele. Ngicela ingane yethu ngajabula uma ingakhula inobaba nomama bendawonye. Khuli happy. Ngicela ungixolele. Ngiyakuzwa. Manje njengoba nje wa-test athu u-positive. Amaphilisi busuwaqalile. Bese ngaqalela amaphilisi. So bathini ngengane engithika miziseke. Mina nengane soba right. Futhi ingane izophuma i-negative. Ngizoyincedisa nebele. Then unesi uyawathi uzonginika i-nevirapine so that ingane izoqhubeka nokuvikeleka. Kahle nizobuya niko-check. Angazi. So ngiyangixolela. Hey, angazi sizwe.
Manje sisi njengoba uhlele nomntwana omncane kangaka la esibhedlela uzophume nini? Akuthiwa ngizoza ngiphume uma iseshaye 1.7 esikalini. Kanti noma sengisekhaya bathi ngizoqhubeka nawo KMC azashaya 2.5. Ish, yazi khona into engifuna ukukutshela yona. Yini lokho sisi ngicela ngitshela noma yini? Hey khona kumele ngikutshele ngoba akekho engizomtshela. Nami lento angiyazi ukuthi yenzakale kanjani. Yazi ngahamba ngaye ekliniki. Ngahamba ngaye ekliniki. Ngafike ngenza HIV test. Ngathola ukuthi nginegative. Bathiwa ngibuye after 32 weeks. Kwangabe kusenzeka-ke ngoba nawe ubonile ngitete isikhathi singakafiki. Ngafika la esibhedlela ngafike ngateta. Base bayangi-recheck-a-ke uma bengi-recheck-a batholakala ukuthi ngi-HIV positive. Kwaze kwakubi-ke lokho sisi. Fakile yini condom? Angifakanga. Kunzima. Mina mangiyazi lento ukuthi yenzakale kanjani ngempela ngoba bengi-check-a phela sonke lesikhathi. Angazi ngempela ukuthi kwenzakale kanjani. Manje sisikade usimtshelile yini uSizwe? Kulungile sisi soba right.